uma futhi spirituality asikhethi ukuthi usebandleni. Mengisho ibandla, I'm not talking about churches only. Ibandla could be isizwe. Ibandla liqala ngomuntu oyedwa bese liba nabantu abaningi. Kodwa ivision isiwa ngomuntu oyedwa. Noma umsusa walo lisuwa ngumuntu oyedwa. So mengithi ibandla, I'm not talking about churches only. I'm talking about kingdoms as well. Mhlawumbe isizwe sakaZulu, isizwe sakaXhosa noma amabandla ngokuhlukahlukana kwawo, it doesn't matter like amasonto. But I'm not talking about churches only. Mengithi ibandla ungayilink with amasonto kuphela. Right? For example, kunezinto ababeyipractice okhokho bethu ezazibenza ukuthi babe spiritual. Iziphi lezo zinto na? Ukushesa impepho nokuhlaba. That was practice of spirituality. But njengamanje kunabantu abathi mina ngenzi lonto leyo mina. Yabo? Kunabantu ababeguqa mebethandaza. Babusisa amanzi. Yezwa? Bayilaphe ngamanzi. Namhlanje kunabantu abathandaza beyimele nje. Ayithandazele nje umuntu emile. Yabo? Kunabantu ababeyilapha ngamanzi, namhlanje abantu bayilapha ngemithi enzima kabi. Yabo? So uyabona ukuthi thina sanikwa ispirituality, sanikwa isintu. Kodwa kunezinto ekumele ukuthi sipractice ukuze isintu noma ispirituality sithathe indawo yaso. Kodwa thina sipractice okwethu, senza izinto zethu. Kodwa futhi siyawufuna umphumela wespirituality. Kodwa futhi mase kumele senze. Mase kumele senze okudingwa ispirituality asifuna ukwenza. Yabo? Kunabantu okhokho bethu babehlabelela ngezilimi zabo lwendabuko. Ahlabelele ngolimi lokho lendabuko. Ngisho umuzi nomuzi unehubo lakhona. Uma ngasibabuza abantu letheni ihubo lakini abazi lutho. Kodwa bathi ba spiritual. Athi umuntu mina I'm spiritual, mina inner power kwashacima kwani. Let us not complicate this thing. Spirituality isintu. Yabo? Ukuhlabelela ngolimi lwakho lwendabuko. Spirituality lezo. Mu practice lokho usuke upractice spirituality ngisho emzimbeni muhlabelele ihubo lakini. Khonto evukayo. Yabo? If ugida ugiya spirituality lezo. Spirituality siyafana yonke indawo, sifana ebandleni, sifana ekhaya, sifana yonke indawo. Ashintsha, akukho la shintsha khona. Yabo? If ushaya isigubhu, that is spirituality. You are practicing spirituality. That's why kwezinye indawo uthola ukuthi mekuzothandazwa kukhishwa amademoni or whatever it is, kuzoshaya isigubhu, kuculwe, kuhlatshelwe ngolimi lwakho lwemvelo. Yabo? Ukuhamba ngeenyawo unyathela umhlabathi, that is spirituality. But thina sibuka ezini ukuba iqaba, ungabe civilized, because vele ubaba wasinika ihembe. Wathi nanti ihembe lakho mntanami faka lona. Wafika omubi wathi gumula leli hembe lekufanele faka lokho wena. Yabo? Namhlanje we have amabandla amaningi. Ayathandaza amabandla, ayakholwa. Kodwa izingane ziyabulawa. Amadoda ngizothini? Ayabulalana. Chitheka igazi ngapha nangapha. Izingane zikwidakamizwa. Abantu besifazana sebeyadakwa. Kuningi nje okwenzakalayo. Into yayingekho. Abantu besilisa bayamitha sabashiye kanjalo. Ama family structures are broken. Ngenxa nje spirituality. Say complicate spirituality isintu. Mangase kubuya isintu ukuthina kuzobuya ispirituality. Kodwa mesahambela kude nespirituality noma nesintu sayidlalela. Futhi khona umehluko phakathi kwe-faith and belief organization. Yabo? Sina njengamanje sibeka amathemba kuma-faith and belief organizations, which is amasonto lawo. But spirituality silahlile. Spirituality ayikhethi. Uyakwazi ukuyipractice ekhaya, uyakwazi ukuyipractice ebandleni. Kodwa ibandla kumele lihambisane nesintu. Ukuya entabeni uyokhuleka. That is spirituality. Yabo? Kuningi ukuzila, ukudla noma uzila umuntu wesifazane, that is spirituality. Uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyokhuleka, that is practice of spirituality. Yabo? But
we complicate it. It's the inner power within you, because funa ukuthi ibe ngesilungu ukuze angazi into eyisilungu izwakala kamnandi, into wena umuntu omnyama iyanyanyeka. Mega wathi isintu nje, hayi umuntu uhambela ukuthi imana agxoma umuntu. So indaba ye-spirituality is deep. I think kuyomele ngi-invite guest lento ye-spirituality si break it down kahle. Yeah, I think kuzomele ngi-invite guest lento ye-spirituality si break it down kahle, but for now ngicela ukuyibamba la. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. I-link i-attachiwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, i-link ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group, ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, i-link ikhona, i-attachiwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la sokuplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.